Ngiphinde ngikubingelele-ke mlaleli lapha ekhaya. Bengicela wenze-ke ukulungiswa upresse button we-subscribe lana okhulumayo umfana wakambeje umuzi wandile odilivela zona-ke lapha iy'ndaba ezenzekayo ezweni ezingena-ke zithi-ke ona 100 uJohnny MK ngenxa yothando lukaZuma. Kuqhilike izihlathi kubaholi bo-MK Party. Leli qembu lijoyinwa yintombi endala yakwaB Mlazi eyafelwa yizingane zayo ekudingisweni ngoba ithi iyazifela ngomholi wayo umnumzane Jacob Zuma. uNkosazana Ragin Kanyane una-100 ohleli esihlalweni esinamasondo. Ungunina wesishoshovu ezashonelwa ekudingisweni eZambia umnumzane Fox Nkwanyane okuqanjwe ngayo umgwaqo kaB Mlazi nodadewabo unkosikazi Portia Kanyane. Lihambela kwaNkwanyana ngoLwesibili lapho amalunga MK amukele khona inkosazana Kwanyana njengelunga lawo elisha. Umama kusukela kudala nje uyazifela ngoZuma okumenza amthande kakhulu ukuthi ngesikhathi esangumongameli wafika mathupha lapha ekhaya ezomlando wamisa eZambia lapho kwakuyongcwatshwa khona izingane zakhe ezazishonele khona, kusho unkosikazi Nomkhosi Kwanyane oyindodakazi kaNkosikazi Kwanyane. Uthi bengamfihli ukuthi uyamthanda uZuma. Usolwazi uTammy Mkhize we-MK uthe uke wabona kwiqophamlando ukuthi isaguga esineminyaka ewu-100 sibajoyine. Lokhu kusho ukuthi umuntu omdala kukhona akubona kuleli qembu futhi kukhombisa ukuthi ukholelwa kangakanani kuZuma, kusho uSolwazi Mkhize. Uthe bakhuthaza nabanye ukuthi bengasabi ukuphumela obala ngamaqembu abakuwona ngoba kuyilungelo labo. Okhulumela iMK KwaZulu-Natal umnumzane Vincent Mdungi ukushayela izandla ukuphumela obala kukankosikazi Nkwanyane wathi bakhethe ukumhambela ukuze bamkhombise ukuthi bayasithakasela